Yey kodwa uyasazi lesi sihlobo esifika sizodla uKhisimusi. Esifika sizodla uKhisimusi kuthi ngomhla ka26 27 umzwe seyibuza igeje ukuthi alikho yini igeja la ekhaya. Uyazi ukuthi kunendawo ekade ngiyibuka la ngezantsi evunde kabi kungaphuma utamatisi omuhle kabi lapha ya. Athi spinach esingaphuma la, into engaphuma la plus mina nginesandla ke, mina nginesandla esihle kabi, into elinywe yimi nje ungawubona ucarrot ozophuma la. Lapho ngesikhathi esho leyo nto nina niyibuza ukuthi ayibo usawukuvakashela amaholide kaKhisimusi njalo. Lo tamatisi siyobe siwubona nini? Kusho ukuthi lo muntu uzowulinda utamatisi wakhe ngoba phela ngeke aze ahambe ngoba uzasha athi ngiyoncisha ngeke ngiphe umuntu. Abantu nje abazobe bengangisiza ukungilekelela ukuchelela itamatisi wami ngeke ngize ngibaphe, ngiyowudla ngedwa, ngiyowudlwa ngedwa. Uvela ubone ukuthi awu lo kushuthi akasahambi. Kube yilokho njalo nithi nisathi nizibile nibona igeje usebuya nalo kwamakhelwane. Ngoba kukhona ke lezi ihlobo ezingafika ivakashile, evakashela ekhaya, evakashele uKhisimusi, kodwa kuyothi kuphela isonto usengene yonke le mizi yala endaweni. Laba bangena azangene ngisho kulomuzi nine ningangeni kuwo lo muzi lo ukuthi mengabe niyohlola kuphume bona. Lo ukuthi ngishabathandazi yabo lo mzokhishwa ngisho umphuphe womthandazi lo ofomayo, kodwa uyabakhipha abantu bakhona abalungile. Kodwa yena umthole sengena khona usefudumeza khona kanqentha ngaphuma la ekhaya nesikhafuthini ekseni useyodla khona uyobabingelela. Kodwa wayefikela ekhaya nezikhwama evakashile, evakashela ekhaya useyacela nina la ekhaya izingane nifundisa ukuthi ayingahambi imizi yabantu, nifundisa ukuthi umuntu umukela isimo sala ekhaya into mingekho la ekhaya. Kodwa yena useke ahambe nesinkwa ayodla kwamakhelwane, ubonise ukuthi umingane athi ayiyomcelela ushizi ngale kwamakhelwane, wathi ayiyocela ubhontshisi ngoba kade batshelile ukuthi mabebilisa ubhontshisi ucela ukuthi bamphakele la ekhaya. Ave ninkinga nje kanti uyadliwa kodwa wona ubhontshisi la ekhaya uyazi ave nguthanda. Kube yilokho njalo, kube yilokho useyabuya nembewu yakho useyalima, useyalima. Nina ndoni ibuza into eyodwa ukuthi kusaya amaholide kaKhisimusi njalo lawa asevula amasimu sekuyalima. And ma ubuka ungazi ufisa ukungena kuGoogle ucheck lapha koGoogle ukuthi utamatisi uthele emva kwesikhathi esingakanani. Ngoba phela uyabona njengoba etshala utamatisi manje kushuthi uzowulinda utamatisi wakhe ngoba nangu uzasha athi ngeke ngiphe umuntu utamatisi wami, nizobona abafana bami ongangilekeleli nje ukuchelela izithombo zami kaTamatisi ngeke ngize ngimuphi. Umbonise ebuya notamatisi uzotshala, ubuya notamatisi uzotshala nombila useyawufuna ufise ngathi angafaka umbila la. Bavele batshala izinto eziserious, batshala izinto eziserious. Ungamuzwe sekhuluma nekamoba makune container endaweni eyavalwa yePakistan elaxoshwa umphakathi ngoba lalidayisa ukudla okuexpired. Umuzwe seyibuza ukuthi uba umnikazi wale container. Uyazi le container ilele, mina ngayivusa le container, le container ngayivusa. Hayibo nihleli nebusiness, nihleli nebusiness. Mako wesifazane ungambona esecabanga indaba yokuluka amakhanda, ngambona secabanga indaba yokuluka abantu amakhanda la endaweni. Mako umfana usethi manje uma engathola umuntu osuka ngakuba amphathele umshini wakhe angayenza imali la ngokugunda abantu amakhanda. Yebo na, kube yilokho njalo, kube yilokho. Akasekho yena ohlelweni lalaba bebevakashile. Maqala kushaya umhla ka31 1 2 bekhulume yokuhamba abantu ukuthi hey ngashiya ngingayinili isicefe sokufika xa kweyindaba zama uniform omsebenzi noma ama uniform esikole ezingane. Yena akasayiphathi, akasayiphathi. Kunalokho ungamuzwe sencoma izingane zala ethi ifunde eduze ethi hey lo wami nje Nkosi yami lo mncane mengakafunde la. Izingane zami bakithi animkhulumele phela, aningikhulumele bakithi izingane zami zithola isikhala lana, zithola isikhala lana ifunde. Seyizofunda lana. Wayefike evakashele uKhisimusi usekhulumela izikhala zezingane. Umzwe sexoxa nawo wonke umuntu wala endaweni ofika la ekhaya ethi hayibo anizwele izingane zami phela bakithi, anizwele izingane zami bakithi ikhala le ngakithi zikude izikole. Kube yilokho njalo. Uselimile, usenensimu lana, usendala izitha, usecasulwa omakhelwane nezinkukhu zabo, inkukhu zomakhelwane iqhanda izithombo zakhe lana. Lo makhelwane nje lona
ufuna ukutshelwa lo makhelwane lona ave nesicefe ngendaba yalento. Awu kube yilokho njalo nina benihleli kahle nomakhelwane sekuyinkinga manje ngoba sekukhona yena. Kodwa ubefikela amaholidi kaKhisimusi. Ubefikela amaholidi kaKhisimusi. Usewumlimi la, usewusomabhizinisi la. Usenza yonke into. Abanqeni komnye avela aqome. Avela aqome and maye qoma avela aqome indoda umuntu owaziwayo endaweni ukuthi nje intombazane yakho sibanibani sahambile ngamaholidi asala aqoma indoda yayo. Kube inkinga nisazi manje ukuthi nizoyihandlisha kanjani lento makuwumfana useshela abafazi babantu ushela kwasani la uyaqonywa yena. Uyaqonywa sekungake kungena intombazane la ekhaya engakazi ingene la ekhaya niyayibona niyibone nansi siyangena. Ayibo ngoba le ntombazane iyaziwa nje kodwa Nkosi yami ithandana nomfana kaSibanibani nakho sizoqhatheka. Hayi akasenandaba yena. Akasenandaba yena uzothini yena ngoba intombi yamthanda. Uzothini yena ngoba intombi yamthanda. Kube yilokho njalo.